Ngizokhuluma ngempilo yaminyaka yonke yabantu abanesifo sikashukela. Kulungile, njengoba iziguli ezinesifo sikashukela iminyaka eyi-10 noma eyi-15 nazo azazi ukubaluleka kokuhlolwa kwempilo yaminyaka yonke. IFA-1 yisivivinyo esibalulekile okufanele usenze njalo ezinyangeni ezintathu. Futhi uma sikhuluma ngezinkinga, ukuhlolwa kwamehlo njalo ngonyaka kanye kufanele uhlole amehlo akho ukuze ahlolwe iretina. Lokhu kubaluleke kakhulu ngoba kuyimbangela enkulu yokulahlekelwa ukubona ezigulini ezinesifo sikashukela. Okwesibili, ukuhlolwa kwenhliziyo yakho. Ukwenza i-ST yakho, i-echo, ne-treadmill kanye nephrofayili yelipid unyaka nonyaka kanye kuyimpoqo. Ukuze uvimbele i-dialysis, udinga ukuhlola izinso zakho njalo eminyakeni kanye. Lokhu kufaka phakathi i-urea, i-creatinine, ne-microalbumin yomchamo kanye ne-ultrasound yesisu sakho. Uma uthola noma yiziphi izinguquko ngenkinga yezinkomishi zakho, njengokuthi i-urine microalbumin iphezulu, singakwazi ukwelapha kuleso sigaba uqobo futhi silawule isimo sezinkomishi zakho. Sikuvimbele ekuyeni ku-dialysis. Okokugcina kodwa okungabalulekile, udinga ukunakekela izinyawo zakho. Uma kuziwa ekuhloleni izinyawo, kufaka phakathi ukuhlinzekwa kwegazi ezinyaweni zakho kanye nokuhlinzekwa kwemizwa ezinyaweni zakho. Ngakho-ke, kubaluleke kakhulu ukubheka isimo sakho sesifo sikashukela ngendlela efanele kanye nakho konke ukuhlola ukuze ugweme izinkinga ukuba zingenzeki.